hicimos nosotros. Todos el linda belleza, no me hicimos nosotros. Ngubingelele ngiphinde ngwamukele mbukeli kwesponsorship sekulethela zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi umthandeni manqele ke usenqinqa abalandeli nabathandi bomculo baMaskandi ukuthi ke begcwale ngale kwi Gagasi FM umanqele ke ukusho lokhu emva kokuba ke ebe no live lapha noma ke ebekhona lapha ke kwi Gagasi FM benengxoxo nje washo ukuthi ufisa ngempela ukuthi amabhinqa egcwale ngapha kwi Gagasi FM njengokuze kube lesi stage ke sibe unombolo 1 kuzo zonke iziteshi ke ezikhona ngabe kuthini kokho kuphawula amabhinqa ngabe ke asezomuvela ngale kwi Gagasi FM ngapha okhosini eye ngale kwi-Gagasi FM njengokusho kwakhe umthandeni kodwa ke sesibonile lapha ke einkundleni zixhumana ukuthi ngempela ke amanye amabhinqa aseshilo ukuthi ngempela aselandela lona ke iGagasi FM njengokusho kwakhe ke lapha ke umthandeni ngabe ke wena ke uzosala ngapha okhosini noma uzohamba naye ke umthandeni namanye amabhinqa niye ngale kwi-Gagasi FM indaba ke ziphela lapho awuyizole ke nangwe umthandeni ke enqanqa wona ke amabhinqa ukuba ke agcwale ngale kwi-Gagasi FM siyabonga. Please. Yeah. So I think abantu fanele bazi. KZN South Africa calling Newcastle, calling Ladysmith, Utrecht, Vryheid, Ulundi. Kwaqeza sehle njalo siyeka nongomolundi buya size eshow eMelmot isinyuke njalo ngindlovu sibuya la eDokodweni sondele njalo in the north and the Dolphin Coast empangeni sanibingelela nonke lapha kwesikamthethwa siyanibona eSouth Coast at 103.5 FM phansi eMagate. Oh yes. Sibuye la size komakhutha bonke la koMlazi, koLamonville, koChesterville, koMash, koNtuzuma. Hey wabadonga. Manini ngenyawo nonke mhla ka 7 September the biggest performing live at the Beach Fest. This is amazing news. Amazing on our indeed. lineup mhla 7 which means fanele manje uyitholela amathikiti akho ugeneral 300 VIPs 1000 rand. Mthandeni singayigcina kanjani le mfihlo? How was it when you found out that you're going to be on the lineup? Bafethu vele sibhamukile bafethu already sigcwele yonke indawo kade chaza koLundi koceza komakhutha koMlazi njalo njalo ivele umhlaba wonke usuyayazi Mthandeni igcoka elisha umshovu enkani kwabanenkani ngizobe ngiphethe wonke amabhinqa siqopha isoka lapha ya ngicaba ukuthi ngizongiphetha amakhwantaba noma i4 because lapha ngizo appreciate kahle kahle abona umsebenzi kumina kuphela ngizo appreciate uGagasi lengenzele liqiniso uyakhumbula ukuthi last year ingoma yami iphuma nombolo 2 lapha kwiGagasi ama fans amaningi akade mhlambe ngafocusile kakhulu ngiyacabanga ukuthi this year azofocusa kakhulu la kwiGagasi ngifisa amabhinqa wonke njengoba kwenzekile kulwandle nkulu ngamnikeza ipower yamabhinqa uMahu amnika ipower yamabhinqa unomcebo kanye ngokunjalo ifisa ukuthi lamabhinqa ngenzele iqiniso kangaka aqeshe kwiGagasi iGagasi ngifisa ukulibona lo nombolo 1 umsakazo njengamanje siya kwi-Beach Fest ngomhla ka7 kuDisemba lapha ePeople's Park imininingwane eminingi ngicabanga ukuthi ke vele ngizobatshela abantu niyazi ukuthi angikwazi ukuveteza iselungu kodwa nje lokho engikhona ukusho yabo bafowethu lapha kube kumnandi kakhulu ngifuna ukuveza le flavor yamabhinqa kahle kahle because mina umnikazi wamajongo mina umnikazi weinsizwa Mthandeni manje sibonga kakhulu fukithi uyingwele ngempela mfowethu kubeke njalo uNkulunkulu azakusibekela qhubeka sakubusise qhubeka kuphele lonke lombono ukuthi ngasonke isikhathi uhlezi wakhe ingoma ezimnandi ezithandwa nabantu eziduduza abantu ephinde ijabulise nabantu mabejabule ngekhathi zokujabula phela phakathi mfowethu mfowethu yabona mfowethu indlela mfowethu esikwazi ngayo yodwa usuku serious ukhuluma ngoNkulunkulu ukuthi abusise bona ukuthi asihleke njengosiduma good is nice manje mfowethu uwenza kanjani mfowethu lento ukuthi ube serious ngelisi isikhathi ngempela udlulisa isiyalo nasenganeni ngumuntu mina onesipho sezinkulumo nje ezakhayo mina ngisemncane izinkulumo zami bevele ihleza namhlanje ngigqoke umthandeni phambi nonke namuzo umthandeni ukuthi mina nginezinkulumo ezakhayo lento nginogcobo